Sikubingelele sikomkele indaba zehora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka uhlelo lwethu olushalo zokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela nazi ezinohlonze emini nje la nje kugcwele imanzi la ngathi la manzi ngarifaka emzimbeni ngangena phakathi ngithola ukuthi la ndleleni abantu bashonile. Ukhomishana amaphoyisa eGauteng uElias Mawela uthi amaphoyisa kanye nabezimo eziphuthumayo bakuthole kunzima ukufinyelela endaweni eyimijondolo eAngelo eBoksburg lapho kushone khona abantu abayishumi neiskhombisa ngenxa yokuvuza kwegesi. We'll explore legal and legislative measures to revisit the Section 89 independent panel report which was rejected by the ANC caucus in panel. Umholi EFF uJulius Malema uthi iqembu lakhe lizophosela inselelo umbiko obambe njengomvikelo omphakathi advocate Kholeka Gcaleka nothola umengameli wezwe uCyril Ramaphosa emsula odabeni lokwebiwa kwezizumbulu semali engamadola asemelika eplazini lakhe. When you are called upon to serve for your nation, you need to honor to that. Ligcine liflathelela kuleli iqoqo bebanyana ukuyobamba iqhaza emqhudelaneni endebe yomhlaba yeFIFA esigabeni sabesifazane esingethwe eAustralia neNew Zealand.